hlelo kulomcimbi kaThixo asinikeze wona umndeni waseMaphephetheni ogcwele kuleli tende, umndeni wakaShezi ekhweni le ndodana yami, abefundisi abaculi bezenkolo ekade sesinabo la, amaciko akhona la esijwayele ukuthi sibe nawo, akhona futhi namhlanje ngamzulu sino6 azosinika amandla. Ngizokhuluma ngoba umuntu uyazama uqonga isibindi. Uma nibona mina ngimla kaGwala, hayi la eNgonyameni, imina ngedwa nje umkhulu, sekukhona umfowethu omncane futhi naye engimshiya nje kakhudlwana uGundobo kaGwala. Emzini eminingi engasenabo abafowethu, bonke laba bantu uma kukhona kunoma yini ongayicabanga, akekho omunye umuntu abamcabangayo, bacabanga mina ukuthi bengibikele ukuthi nakho sekunje lo muzi. Benginethemba ke ngoba ngizele abafana, ngabona begana bazala, ngazi ukuthi empilweni yami bakhona abantu engothi mangihamba emhlabeni bephucisane ngami mase kukhona abazukulu, ukuthi bethi hayi nami omkhulu ngifuna ufika kuqala mayaselele. Labazukulu bese ngibona ukuthi sebenzalela abazukulwane. Lensizwa engimphekwa namhlanje bengiyaye ngithi umlondolozi ngelinye ilanga, ibijwayele ukuthi ma ngila ekhaya beqondana nje kube nomcimbi, bengajwayele futhi ukuthi zibe ningi zila ekhaya insizwa la ekhaya, ibiphuma yodwa nje. Bethi mayiphuma ize nginike ikhanda ngedwa, ngendlela ebizethembe ngayo lengane, ibiyazi ukuthi insizwa ubunsizwa ke abona lobu bokuthi kusuke kushawa abantu, iphuma nje ingabashiya la yedwa. Bengibona ukuthi hayi imkhiqizo yomuzi kababa iyaqhubeka. Namhlanje lesizwa kaBongihlandla ngachaza ukuthi ngibisoko empukane ibulawa ngedumo.
Sithidekile ke sisonke ngoba kufanele ngitshene namhlanje ngokupheleleyo into esiyitholile emva kokwenzeka konke lokho sekwenzekile kodwa sasesilinda ukuthi ake sibheke odokotela singalokho sicabanga thina bese siyibuza siyiphendulele mhlawumbe into engekho. Odokotela basitshele ukuthi umlondi udlile ukudla uthemedla kwafika kwamaphakathi nendawo kanti kunethambo phakathi emphinjeni wakhe wasengasakwazi ukudonsa umoya wangakwazi ukukhipha into abayithole kuye. Engisho ukuthi ke mase singaka siphelele noma sihamba sisonke sizihlobo nabangani ungaphinde futhi kube khona umuntu ozothi awu ngoba sonke sicabanga ngopoison nami bengiyingxenye yakho konke lokho ukuthi abe kwaba khona slow poison abafabayo kwanje ingane ibulawa yini kalula kangaka.